Makhosi amakhulu zingane zedlozi. Ngiyanibingelela. Nibingelela umkhulu wasemakhosini ke. Ngizocela nje ukuthi ke before ngiqhubeke Makhosi amakhulu. Before ngiqhubeke nokwenza le video, wena uqala ukubona lobuso bomkhulu wasemakhosini, please do subscribe on my YouTube channel. Or subscribe nje unganqeni lapha on your left hand side there is a red button ebhale nje lapha subscribe ebhalwa ngokumhlophe. Please subscribe ngani zakwethu. Ngizobonga nje ukubukela kwenu ama video ami. Ngibonge nalabo abanolwazi nabathanda bese besondela duze abasuka kude emazwe ngamazwe. Noma uthi usuka phesheya kwelwandle, usuka la phesheya komngcele neAfrika, uSwazini, Zimbabwe, Mozambique, South Africa yonkana, usuka le kwelamathonga, kwesikatembe le lokhuzana komhlaba yalingana, noma usuka le kwelamavenda, noma usuka le ko Northwest. Angikhathali uqhamuka kodwa nje ngibonga nje ukuthi niwazile ukuthi nidele imali zenu, nidele impilo zenu, ngethemba lokuthi umkhulu uzawusiza. Abanye ke bayibona ke imphumela, abanye basuke basalindile besenza umkhulu asuke esathe akakwenza. Namhlanje ke ngani zakwethu ngithi ake sizokhuluma la ngejazi elithize. Nisiyeke lesambatho sami, uNkulunkulu nje nedlozi lithiya ke ngibeke isambatho sami sesaka la eduze kwami mangishaya le video. Lana kodwa ke sizokhuluma ngento ehlukile la. Sizokhuluma ngejazi elibende. Uma ngithi ijazi elibende ke ngiyacabanga mhlasimba abangasazi isiZulu bayadideka. Ubende umaroon. Ijazi elimaroni ngani zakwethu, leli ijazi elinamandla kakhulu, ijazi futhi straight nje from the fact ukuthi ijazi leyithunya zamanzi. Ijazi futhi elisuke liphiwe kuyijazi eliqhamuka namadoda. So kuyijazi lomkhulu njalo. So kuyijazi lomkhulu leli, ijazi elinamandla kakhulu. Ijazi futhi lokubholofitha lokuthandaza. Isimeni senglozi yokuthandaza. Uzawuzwa ngeke uzutshele yimini ukuthi umoya wakhona usokumoya onjani, nawe uyibonela. Uma ngabe yonke into yakho uyenze kahle, wayithatha kahle ijazi lakho ngokomthetho nangendlela ebezithe izithunywa ithathe ngaso. Lana ke ngani zakwethu, leli ijazi elinamandla, ijazi eliseduze noma elivamise ukusondelana nezithunya zamanzi, izithunya zamandawe, izithunya ke zomndawe kakhulu. Bese kuba ke nanokuthi ke into eliyenzayo, the meaning and the power yalo. Ijazi nje lamandla liyangena ezimpini, liyangena futhi ekuthenini likwazi ukuthi likumisela, kodwa isikhathi esiningi okwazi ukuthi izithunywa ezingagijimi kakhulu ezikwazi ukubheka isitha nesimo zibe zisihambela kancane noma zibheka into yazo. Isikhathi esiningi ijazi lamandla lokuprofethi, ijazi labaprofethi lokuthandaza, ileyo nto nje into ofanele uyazi ngalo. Wazi ukuthi nanokuthi ijazi leli elisondela kakhulu esimisweni sezambulo. Ibona abaphathi bezambulo labo amadoda amakhulu, omkhulu nagogo. Okuningi ke ngani zakwethu ngizocela ukungachazi, kusuke kuyimfihlo nje nawe osuke uyamulelwa idlozi lakho ngayo, kodwa nje lokho engifuna ukuthi ukwazi ngejazi elimaroon. Because umaroon ithunya kakhulu, wazi nje usuke ithunya kakhulu kodwa isondele nomndawo, ithunya zamanzi, ithunya ezinamandla kakhulu, is very powerful ngalendlela ukuthi isikhathi esiningi futhi uma ngabe ulembatha noma uzolithatha noma khona izinto osuke uzowenzela lona ubona, ngoba kuyaye kube nakhona nesimo semvula noma isimo somoya obandayo oyaye uvelele nxa uzolokhuzana uzolithatha noma uzolembatha noma uzokwenza njani. Lokho akusho ukuthi ke kodwa phela ke angeke libalele ngelinye lamalanga, elinye ilanga uyolihlaba nje uligqoke maqedani libalelele, kodwa isimo sokuziveza kwalo liyayiveze kanjalo. Kusho phela ukuthi no, abanikazi bamanzi laba ithunya ezinamandla powerful kakhulu. Ngiyabonga ingane zakwethu, ilokho nje bengithanda ukulishare nani ngaleli jazi elibubende.
or maroon. Thank you for watching this video up until the end. Iyophinde ibonane ku video elandelayo. Ndawo makhosi. Ndawo mkhulu.